Sesihambile ke Mbukeli sahamba sasifika kumama uMabuthelezi. Na uzosichazela nje iside lakhe lokuthi uyazi kanjani insizwa yakamabanga. Uyazi kangakanani nanokuthi iluphi usizo emphakathini mase kubingelele. Yebo, ngiyabingelela. Uyayazi insizwa yakamabanga, uyazi kanjani? Ngiyamazi uMabanga. Akubona abantu abakhulele la, abantu abasuka kwenye indawo. Nami ngibazi nje sebekhulile vele. Umuntu nje uthanda ukukhonza amabhizinisi mani, ngibheka kahle. Ube nosizo olukhulu nje kimi. Ake ngiqale nje impela ngalolu lwami obengishelwa umuzi. Ungisizile ngoba kukhona umsebenzi wama-meter tax lab akahlabisa. Uweza wazongikhalela. Wafika nje impela bafika na bazongikhalela ngaphesha lapha engiphesha khona nami ngifuna usizo kubantu. Wangisiza kakhulu uMabanga. Okwesibili umuntu one business yokudayisa nje. Impuphu, amazambane, konke nje amaveji. Lokunye ubesiza uMabanga ubekusiza noma ungenamali. Uma uthi awunamali akhona ukukunikeza bese uyamkhokhela. Usho ukuthi ke sezwa sekuthiwa akasenayo leyo business wayivala ke. Kwavaleka ngoba base ngathi base bemtshontshela. Wakuvala ke sahlupheka impela kakhulu ke. Sahlupheka sesingasayithola impuphu ngoba bese ubese nama customer amaningi kakhulu. Bewusizo olukhulu uMabanga. Yebo. So kumuntu ongamazi ungambeka njengomuntu okwazi ukulula ngisho isandla makukhona la kudingeka khona. Kakhulu uMabanga akahlulwa ukuthi uma ukuthi nomcimbi akhiphe yena isipheko. Ikesa sithi qi angabi nandaba yokuthi hayi bazokhipha ekhaya. Ube ikhiphela yena isipheko afika sibeke. Umuntu ohloniphayo futhi mina ngendlela engimbona ngayo ke. Umuntu ohloniphayo emphakathini kakhulu. Cha ma siyabonga ngicabanga ukuthi usukwazile ukusibeka okuchazayo sikuthola kubantu abaningi la kaHlabisa akusiwe wedwa. So ngicabanga ukuthi nawe uchazisa idelithi alifane kakhulu nabo abanye abantu ade bechaza insizwa yaMabanga. Yebo, hayi unjalo nje uMabanga. Unjalo asimazeli lutho. Umfana ohloniphayo ohlekayo. Sinankinga naye nje emphakathini. Shuthi nje nakhelene niphilisana kahle nalensizwa. Kakhulu. Cha ma siyabonga kakhulu ukuthi usiphe olwakho uvo kulolu daba. Yebo, ngiyabonga kakhulu. Intombi yaButhelezi. Magina. Umabhengu wakaButhelezi. Ebesikade sikhuluma naye ebeka nje ngakulapho ihlangothi ngensizwa yakamabanga. Siyayivala la sobuya nomunye sesigoqa yonke ke yosuku la namhlanje. Mbukeli sesihambela shona namhlanje siyivala kwaZulu kumama uMagina. Umama Magina sizofisa ukwazi nje ukuthi noma engayazi lensizwa from ekuzalweni kayo kodwa sifisa ukuthola la bahlangana khona nayo insizwa kaMabanga ukuthi bahlangana nini kanjani bahlanganiswa yini. Mawami sikubingelele. Yebo. Sifisa ukutholela ke iside ngensizwa yakamabanga. Nihlangana nini naye nihlanganiswa yini? Ngicabanga ukuthi angisakhumbuli kahle unyaka noma 2016 noma 17 ngangisebenzele ezitolo ngidayisa ezimakethe. Yena wayefika ekumama-meter tax ukuqala kwami nje ukumazi nje. Sebenza ekhuthele kakhulu uma-meter tax esisiza thina esisuke ngoba phela imoto zayisencane. Esisiza kakhulu saye sagcina ngokujwayelana. Washo ukuthi-ke umuntu othanda impilo yaphambili, ibhizinisi, kwasho ukuthi nami ngisebhizinisini. Sagcina-ke sazwana nje kwangathi manje sekumfana wasekhaya ngendlela bese sikhonektheni ngayo. Noma nginenkinga bengikwazi ukuthi ngimtshele ukuthi nakho nginenkinga la. Noma naye inenkinga bese sibuye sixhumana nasey'tokofeleni-ke. Iy'tokofela izona ezisisa phambili kakhulu. Ngokuphanta kwethu ngendlela esuke siphanta ngayo. So kunezinto ebekhulunywa ngaye ku social media ukubulala ubunkabi nani. Likhona iside elinjalo elakho laziyo noma oke walibona mhlawumbe elingamledela ukuthi engawumuntu ozenzayo lezi zinto ezibhalwa ngayo social media? Cha, ngabe ngiqamba amanga ngoba njengoba ngithi ngimaze ngo-2016 akukho engathi ngiyakusho ngabe ngiyanqamba amanga kodwa
ngoba abanye abantu bengathatha izinto umuntu abuka imuva lakhe elokhu esengqondweni yokuthi akakaphumi kuloyo nto. Ngisho noma umuntu asaphuma, mina ngimazi imuva lakhe, kodwa ukumazi kwami manje akukho nokukodwa engaze ngithi kuronke engikwazi ngakho. Into engimazi ngayo nje ukusiza emphakathini, ngoba ngiyaye ngizwe nje kuthiwa wakhe emacekeni, angazi emacekeni emzini wakhe, kodwa khona ngiyazi unomuzi emacekeni. Nje okukhomba ukuthi umuntu oyilwelayo impilo yaphambili mayelana lezi zinto abayishoyo. Ayi, mina ngacishe ngiphike, ngoba ngiye ngithi noma ngihlezi naye nje ngithi ngiyazama ukuthola ngaye, ayi akukho okushoyo. Sekunalokho yena umuntu ongalwisana nobugebengu la kwaHlabisa. Nje mangisuke ngisithatha ukuxoxa nje nokubuka nje nokulwela indawo yethu la kaHlabisa, uyabandakanyeka ekulweni isimo sokuthi sihlale sikahle kwaHlabisa. Ngisho amaphara asenawo kangaka, kusagangwa kaHlabisa. So ungambeka njengomuntu okwazi ukuphila nabantu emphakathini waHlabisa kakhulu, ngoba nje waye kwasisaplayela ngempuphu. Angimazi-ke noma sewawa, mina ngibuye nginqena umuntu ukumbuza ukuthi hawu, ngoba phela le mpuphu wawusaplayela wona yayi-right, sekwenzakalani? Ngiyanqena nje ukumbuza, vele ngiyithulele nje ukuthi awu, ngoba phela wayesisiza kakhulu ey'ntweni ey'ningi. Even ngisho amanzi, i-Meter-Tax, njengayiphi i-Meter-Tax ukuthi uma uswela amanzi, thina siyawaswela amanzi kule ndawo, isuke ey'tolo. Ngisacela nje imoto uthothi uzokufakela amanzi ngomoya omuhle, akuqukulela igubhu akufakele lapha amanzi ekulethele ekhaya nge-Meter-Tax. Njengoba ongakuvuma lokho, abavuma ney'moto zabo badelela kabi, kodwa umabanga cha, uyakhona ukusisiza. ngamafuphi nje ungambeka njengomuntu onjani? Ngingathi nje umuntu othobekile phambi kwethu, phela angimazi ngale, ngoba njengoba ngila angimazi yini ukuphi lapha khona. Engaba muhle kithi kanti kodwa nje mina ngokwesayidi lami ngimbona i-right, futhi hhayi ngokwesayidi lami uma ngawukhulumela nje nalo mphakathi wala, hhayi cha, ngabe sike sizwe phela ukuthi hhayi ubonakele ngampela. Manje-ke abantu izinto ezinhle abayithandi, abafuni abantu ukubona into iyaphambili ngomunye umuntu. Ngoba nami ngikhona nje ngiyayiphantela, njengoba ngiphanta ekugcineni kunakho konke bazothi uma sebebona izinto seziya phambili bazothi uMageni uthwele, ngenxa yokuthi angithi angibandakekanga ebugebengini. Ukuba ngake ngabandakanyeka before, ungabe nami kuthiwa shouthi uhambe wayokwenza ukuthi, shouthi uhambe wayobamba inkunzi, Seyiphumile lezi imali ayibamba inkunzi, kanti angenzanga lutho. Njengoba kungenzakalanga lutho-ke, njengamanje into esidumayo ukuthwala, bekubona umuntu uyaphambili usethwele. Cha, ngicabanga ukuthi usibeke esithombeni esicacile. Mhlambe kukhona obunye obungafisa ukuku-eda mhlambe ngayo lensizwa? Mina nje engingafisa nje ukuthi ngiku-ede lokho ukuthi noma bengathini ngayi okubi, noma ngafika endlebeni zakhe, kodwa angapheli amandla. Kuphela nje akalwele ukuya phambili kuze kugcine kubonakele ekugcineni ukuthi lo muntu lo akenzanga lutho. Begcine konke lokho abakushoyo ngaye, kugcine kucacile ukuthi kubonakala ukuthi lo okushoyo ubani, kucace futhi lo okuthiwa makuthiwa wenza into ethile, kucace ukuthi owenzayo ubani. Kungagcini kuthiwa umsulwa kodwa engacacanga umuntu owenza ukuba uthi ubani. Ngangcono mangathiwa-ke kungagcina kukanjalo, kodwa yena nje angaphila amandla, angasabi futhi ukuhamba emphakathini. Mama sibonga kakhulu. Bayi, nami ngiyabonga. Mbukeli sihambela shona namhlanje. Siyayivala-ke la, cabanga ukuthi kubo bonke abantu esesikhulume nabo ngalensizwa yakamabanga basinikeza isayidi elilodwa elithi alifane-ke futhi akekho omunye sike sathi sikhuluma naye ma yonke le mphakathi waHlabisa siwuhamba wasinikeza isayidi elibi. Nabamaziyo before bayasho ukuthi wake waba nakho ukuphambuka, kodwa kwase kuthi emva kwalapho kwaba uyena obuya ezolungisa thina besiphambuka sibancane. Wasakha njengamanje siyasebenza senza ukuthi ngaye lensizwa yamabanga. Nawe ke mbukeli canthi-ke kuningi okufundile silokhu siqalele sihambe indawo kaHlabisa sikhuluma ngalensizwa kamabanga, njengoba sizwe ukuthi kunabantu abaningi futhi abakhala ngokuthi basakwazi nokuthola izimpuphu kade beyithola before insizwa yamabanga isakwazi ukuthi isebenze nangalama truck bedeliver ngayo impuphu. Kodwa-ke siyabonga nje kakhulu kumphakathi waHlabisa ukuthi usivumele sikwazi ukukhuluma nawo ngalolu daba. Lishonile bafethu lendaba zibomvu, siyayivala la. Sibonga kakhulu insizwa Sthesh ebeyiyona ebiqinisekisa ukuthi yonke lemibiko ifika kuwe qathatha kwi-Real Nqubeko TV. Siyayivala, siphinde sibonane ngokuzayo. Mbukeli we-Real Nqubeko TV, njengoba ubuka le mbukiso sike saya nasenduneni yendawo ubaba lapho wafika sitshela ukuthi
kune-protocol elandelwayo okumele ilandelelwe, njengokuyobika kundunankulu kuze kuyofika enkosini, bese kuyima kuxoxwa udaba ukuthi induna ingaphawula yini. Kodwa-ke emva kwalapho sibe sesiya futhi komunye womama okuthe kwavela indodana yakhe kwenye yeyiqephu ebeyivela kulo lolu hlelo. Kodwa-ke sithe masikhuluma naye umama simbuza njengondodana wakhe ukuthi uzizwa kanjani njengoba indodana wakhe engekho ekhaya, wakuveza ukuthi akaphathekile neze kahle futhi usemdala, kepha uyafisa indodana yakhe ibuye ize ekhaya, njengoba nabantu yayingaboni nabo ngaso linye bagcina bexolele bedlulisile kulokho abebengabonanga kukho ngaso linye. Ngakho-ke yingakho ezinye iqephu ungakwazanga ukuthi uyibone ngenxa yokuthi-ke ngenxa ye-age yabo abantu ukuthi badala kakhulu, besingeke sikwazi ukubaveza kuzo lezi qephu. Kodwa siyabonga nje ukuthi sikwazile ukukhuluma nabo, sakwazi ukuthola izabo iy'nhlangothi.